Umfundisi noma yini ipresident na. President la ibhanki kwamanje. Afike nje ngiyazi. Wo phethe ibhali. Uyawisha ne? Uyawisha. Mari nginga ukuthi ngiphethe abantu abanuka kabi. Abantu abanuka kabi njengawe so. Abayophupa mos. Gracious, watch me as I shine, don't laugh, it's my time. Iyo WhatsApp afethi it's boy even Mr. Pupisa bangazi Mr. Ayas lembe kude bhenga phezulu kwebhenga. Yes. Yeah, tashuma come on ngalo bafethu ucanti seze TC lana mbo. Mbo. Seze TC boy lana cho. Leze TC. Where is it CC? Isento laba bakho. Mamela. Uyashutha balanda ne. Ngiyabalanda. Uyabanda boy angithola. Shokile. Okay wena uyashisa. Ama ngiyashisa. Uyabona lo. Bengizothama twins. Cause ngendlela abashobene ngayo lo shobene ngathi khwapha lo washobana ngathi ncindi yabogogo. Wazi ukubhala ama twins wena. Mina. Hawu ndoda ngahlulwa yini? Oh, boy 3. Lo shobene ngathi ncindi estar. Ushobene ngathi ubuso baba bakho. No baba bakho ungcono ushobene ngathi Hembele Skole. Lento ibizwa ngetrip angilengi. Uyalenga. Trip nje okay. Ngi recommend itrip nje. Trip nje. Recommend. Bangayi recommenda. Isingisi awushana ngithola. Akusingisi English correction. Singayi recommenda. Wena Sithina. nabanda nje sinabanda Ukhuluma namagaqa emini.